La emhlabeni asisoze safana futhi asiphiwe ngokufana. Kunabantu, umuntu nomuntu unento aphiwe yona. Sometimes abanye abantu ababoni ukuthi baphiwe kuphi, ngobani bake babuke abanye abantu neziphiwo zabo bese befocus kubona, bafuna ukufana nabo. Kanti lo muntu isiphiwo sakhe lesi. Yabo? Futhi kunabantu abaphiwe kangcono kunabanye. Into nje leni ekumele ukuthi uyamukele nje, uyamukele. Nawe unesakhe isiphiwo, kodwa sometimes kuyenzeka abanye abantu babe neziphiwo ezispecial. Yabo? Kungaba isiphiwo esivela kini, kubantu bakini, kungaba isiphiwo esivela kuNkulunkulu. Right? So kule video ngifisa ukukhuluma ngezinto eziwu-2 ongazazi ngesiphiwo. Ngikhuluma mina ngomuntu ophiwe a special gift. Someone special. Not ukuthi abanye abekho special, kodwa kuyenzeka umuntu abe nesiphiwo esihlukile. Ngikhuluma ngalabo bantu. Number 1, isiphiwo sakho asiso 99% of the time ngeke simanifeste, ngeke sibe khona noma sibe impumelelo if useduze nomndeni wakho. Khuluma mina about someone who has an exceptional or special gift. 99% of the time isiphiwo sakho ngeke size sibe khona if useduze nomndeni wakho. If unesiphiwo useduze nomndeni wakho ungaxwayi, it's not special. Isiphiwo nje sikahle. But someone who's exceptionally gifted or special in some way, mhlawumbe kwi-bloodline yakubo noma mhlawumbe nje kubantu as a whole, mhlawumbe isiphiwo esivela kuNkulunkulu, ngeke isiphiwo sakho simanifeste if useduze nomndeni wakho. 99% of the time. Ngicela ukuthi ngikuvezele ubufakazi. Right? Ngizokuvezela ubufakazi. Ake siqaleke. Right? Ake siqaleke. Right? Ngithe mina isiphiwo sakho ngeke simanifeste, ngeke sibe impumelelo if useduze nomndeni wakho. Kungaba abantu bakini, abazali bakho, or whoever, or obhuti bakho. Museduze nomndeni wakho unesiphiwo esispecial. I'm not talking about isiphiwo esi-ordinary. Ngeke simanifeste if useduze nomndeni wakho. That's what most people don't understand. Right? Nampo ubufakazi, ngifisa sisebenzise iBhayibheli. iBhayibheli ezinye izinto zafundisa, ukona phela ukuthi abantu abanaki abanye bathi hayi into yabelungu. Kodwa ezinye izinto lo mlando lapha eBhayibhelini wawenzeka kubantu abamnyama, kakhulukazi eSouth Africa. Right? Ngifisa ukuthi sibuke la. Kunendoda eyiphiwe lapha eBhayibhelini ekuthiwa uba uAbraham. Right? Ngicela ukuthi sibuke la. Isiphiwo sayo sasivela kubani? kuNkulunkulu wayo. Right? Ake sizwe ukuthi uthini. uJehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini. Umkhipha kuphi uJehova? Umkhipha ezweni lakubo. Yindaba emkhipha ezweni lakubo ngoba kunesiphiwo asibeke kuye engeke simanifeste, engeke sibe impumelelo eseduze nomndeni wakhe. Ezinye iziphiwo azidingi ukuthi ube seduze nomndeni wakho ngoba ngeke iphumelele. Right? Ake sizwe. Uthi phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho. Nezwe indaba. Nasendlini kayihlo. Cabanga uzophuma endlini kayihlo, uphume kini. Abanye abantu abaku-understand lokho. Uthola ukuthi unesiphiwo umuntu uloke efuna ukuyisondeza, kodwa futhi manje le ngilosi yamvikela ifuna ukumkhipha ukuze isiphiwo sakhe simanifest. Yena uloke efuna ukuyifaka ngenkani kubantu bakubo. Right? Nasendlini kayihlo uye ezweni engiyokukhombisa lona. Cabanga ushiya ihlobo zakho, ushiya abantu bakini basezweni lakho, ushiye nendlu kayihlo, uye ezweni ungalazi. Isiphiwo sakho, if you are exceptionally gifted, ngeke simanifeste if useduze nabantu bakini. Ake siqhubeke siveze obunye ubufakazi futhi. Siphinde sibuye futhi sisakhuluma leli phuzu lokuthi isiphiwo sakho ngeke simanifeste emndenini wakho. 99% of that, especially mekuyisiphiwo esispecial, esihlukile. Right? Esingakwenza umuntu ordinary. Ngabe isiphiwo esivela kubantu bakini, kungabe isiphiwo esivela kuNkulunkulu. Ake sizweke lana ke. Nampo obunye ubufakazi. Kunendoda eyiphiwe la ekuthiwa ubani? uJoseph.
ake sizwe ukuthi kuthiwani. Abafowabo banomona, abafowabo bakaJosefa babe nomona ngaye ngoba uyise uJakobe wayemthanda kakhulu uJosefa futhi emnike isembatho esikhethekileyo semibala eminingi. Obani babe nomona? Abafowabo. Bakuphi? Basemndenini. Right? Asiqhubeke nayo. uJosefa wayephinda abatshele ngamaphupho akhe ayebonisa ukuthi bazokhothama kuye esikhathini esizayo. Into ona ngayo uJosefa watshela abantu bakubo abafowabo ngesiphiwo sakhe ayembulelwe ngaso. Wabatshela ngani? Ngesiphiwo sakhe ayembulelwe ngaso. Bangaka abantu abasemathuneni abafile ngenxa yomndeni? Yindaba na basuke wabatshela ukuthi uthenga imoto, wabatshela ukuthi uthenga umuzi, wabatshela ukuthi usebenza endaweni ekanjena, wabatshela ukuthi uhola malini? Bangaka abantu abafile ngalokho bebulawa umndeni? Ezinye isiphiwo sakho 99% of the time ngeke simanifeste if useduze nomndeni. Bangaka abantu abaphuphumelwa yingane wasuke wagijima watshela abantu bomndeni wathi umakoti wami usayithwele yaphuphuma ingane ngenxa yomndeni. Into ona ngayo uJosefa la wasuke wabatshela abomndeni ukuthi bazokhothamela yena. Ake siqhubeke nayo sizwe ukuthini. uJosefa wayephinda abatshele ngamaphupho akhe ayeboniswa ukuthi bazokhothama kuye esikhathini esizayo. Right? Asiqhubeke. Ngesinye isikhathi lapho abafowabo beluse izimvu zikayise, uJosefa wathunyelwa ukuyobahlola. Babona ithuba lokumqeda. Obani? Abantu bomndeni. Okokuqala baceba ukumbulala. Obani? Abafowabo. Kodwa uRubheni umfowabo omdala wabanxenxa ukuba bamjikijele emgodini owomile esikhundleni sokumenzakalisa ngesandla. Obani? Abafowabo. Yindaba na ingenxa yesiphiwo sakhe abatshele ngaso. Right? Ake siqhubeke nayo. Kwathi lapho kudlula abahambi abangama Ishmayeli, abafowabo bahlwitha lelo thuba bamkhipha emgodini base bemdayisela labo bahambi ngamashekeli esiliva angama20. Waba nenhlanhla kuJosefa ngobani? Wathola ukuvikeleka, wavikelwa uNkulunkulu ngokuthi benze njani? Bamdayise. Ukumdayisa kwabo ila khona kwasekuya khona komanifesta isiphiwo sakhe, ngoba isiphiwo sakho ngeke simanifeste kubantu bakini. Ukuthi bamdayise bangambulali, kwasekusebenza ingilosi kaNkulunkulu lapho ukuthi akasuke emndenini wakubo ukuze isiphiwo sakhe sizomanifesta kahle, bezogcina bemkhothamela njengoba kokade kuvela emaphupheni abo. Ngeke isiphiwo sakho simanifeste kubantu bakini. Ake siqhubeke nayo. Isiphiwo sakho, esiphiweni sakho abantu bakini mube nenhlanhla ke. Ake sithi isiphiwo sakho sizomanifesta kini. Mhlawumbe ungahlukaniseki nabantu bakini, ukhulele kubona naso isiphiwo sakho. Abantu bakini ngeke basibone isiphiwo sakho. Kungabe uphiwe abakini noma uphiwe ngokaNkulunkulu noma uphiwe ngayiphi indlela, ngeke basibone. Ngisho besibona bebona ukuthi uphiwe, ngeke bavume futhi ngeke bakusupport. Bahlezi beveza iside abakwazi ngalo mhlawumbe before isiphiwo sakho. Right? Ngeke bakubone, ngeke basibone futhi ngeke basupport isiphiwo sakho. Ama realities lawo that you need to accept if ukuthi umuntu ophiwe. Yabo? Kwakunye uyaba nenhlanhla kube khona into ezokuhlukanisa nabantu bakini ukuze isiphiwo sakho sikhulu ngoba mhlawumbe besizophazamiseka. Kokunye makwenzekile-ke waba nomndeni wakho, isiphiwo sakho saqhakaza phakathi komndeni wakho, abantu bakini ngeke basibone. Abantu bendlu yakini ngeke basibone. Abantu besibongo sakho ngeke bakubone, kodwa sobona abantu abangaphandle.
Ubenze abantu bethi, hayi sabonga amakhanya, hayi inkulumo zakho siyabonga zaphilisa. Uthole ukuthi abakini bakamakhanya, kini ngeke basibone. Uthi ake sibuyele khona lapha eBhayibhelini, khona ulayini engifunayo engifisa ukuthi ngiprove ngawo lento engishoyo. Ake sibuyele lapha. Right, nampo ubufakazi ukuthi indodana kaMaria yathini ngendaba yesiphiwo. Ake sizwe ukuthi yathini indodana kaMaria uJesu. Wathi bakhubeka ngaye, kepha uJesu wathi kubo, umprofethi usuke nesiphiwo kwabantu bakithi engafani nabanye abantu. Umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo nasendlini yakwabo. Umprofethi asiuhlaziye lo layini, kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo nasendlini yakwabo. Abantu abazomdelela basendlini yakubo nasezweni lakubo. Abantu abengezomfuna umprofethi methunyiwe ukuthi azobutha lelo lizwe, abantu bakubo nabantu basezweni lakubo noma ezweni lakhe. Abantu bangaphandle bazombona, bayibona izimanga, yabo, basibona isiphuzo sabo, yabo. For example, uthola ukuthi sisuka le koMbumbulu siya ebuhleni, sisuka le abanye basuka koGoli, abanye basuka le koSwaziland. Kodwa kunomuntu osenandi ongayibona oyibuza ukuthi hayibo labantu banani bahlangene labantu. Usenandi. Yabo? So isiphiwo sakho abantu bakini mawukuthi siqhakaza phambi kwabo, ngeke basibone futhi ngeke basamukele mube nenhlanhla. In other cases, isiphiwo sakho ukuze simanifeste kuba khona into ekuhlukanisayo nomndeni. Ngicela ukuthula ubufakazi bokugcina, right? Ngifisa ukukhuluma ngenkosi uShaka iLembe, right? Ngifuna ukuveza ubufakazi bokugcina. Ngifisa ukukhuluma ngeNgonyama iLembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha. Isilo samabandla uShaka Zulu. Now ngithe number 1, isiphiwo munesiphiwo ngabe semndenini, kungaba mhlawumbe isiphiwo esivela kubantu bakini or sivela kuNkulunkulu. Number 1, ngeke simanifeste if useduze nabantu bakini. Ezinye iziphiwo zidinga ukuthi uphume kephi kini, right? Number 2, if kwenzakalile isiphiwo sakho mhlawumbe samanifesta kini, ngeke basibone abantu bakini. Now ake sibuke inkosi iLembeke, inkosi uShaka, isilo uShaka Zulu. Isiphiwo sakhe ukuze senzeke kwamele ukuthi aphume kubo. Okokuqala nje indlela azaleka ngayo into okwakuyamabomu nje leyo ukuthi khona ezokhulela komalume, right? Ngobani sasingeke simanifest ukube kuthiwa wayezokhulela kephi kwaZulu. Wakhulela kaMhlongo, wasuka kaMhlongo waya kephi kaQwabe, wasuka kaQwabe waya kephi waya kaMthetho. Samanifeste kulezo zindawo isiphiwo sakhe ayephiwe sona. Wabuyela kube sesimanifestile isiphiwo sakhe, ngoba isiphiwo sakho 99% of the time ngeke simanifeste kubantu bakini. Wathi mesefike kubo, esefike nesiphiwo sakhe, obani abambulala. Ake sibheke ukuthi obani abambulala. Ake sibheke ukuthi inkosi iLembe uShaka Zulu, one of the greatest kings ever, iNgonyama kahle kuyona ngisho king, iNgonyama, right? Shaka Zulu was assassinated by his half brother. Yayizwa indaba? Akabulanga umuntu le kude umgulukudu. Ubani? Half brother. Ukuze isipho seNgonyama simanifest kwamele ukuthi iqhele from kwaZulu, from kubo, from endlini kayihlo. Yabuya sibuya sesimanifestile isiphiwo. Kodwa obani ababa responsible ukuthi inkosi ikhothame? Shaka Zulu was assassinated by his half brother Dingane and Mhlangane, abawu-2 bonke, with the help of Umbopha, Shaka's bodyguard.
isiphiwo sakho sometimes ngeke simanifeste kubantu bakini. Number 2, if kwenzekile samanifesta ngeke basibone, ngeke basisupport. So musa ukuforce ufuna ukuthi uforce i-acceptance ngoba mhlawumbe awazi ukuthi indaba inani. Sicela ukuthi siyibambe la. Siyabonga.